Zolo pohamba nobani? Izolo bengahambi nomuntu wayi. Azothi nyina la ngibonile angabangani. Ureze umngane wakho. Semele ngiexplain yonke ukuthi ngihamba nobani ungena. Ureze umngane wakho. Hawu ungenaphi? Yona uyini oZreza wona? Ubani uReza? Awusamazi uReza wona. Hayi ngimazi, angazi ukuthi pohamba nobani. Intwana lephi ama leather jackets wona ngizongenza islimo wona. Bengahambi naye. Mina ngihamba nomngane wami. Kade ungenaphi? Ungikateleni? Oh yazi. Hamba la yazi. Suka. Ngishayelani. Asabuyi la, sifake ngizwe ngawe. Ma uchuza yena loReza wakho. Manje ngikholwe shemizolo. Ngizalaleni. Bangikhomba ngibhamu khomba ngathi ukuhle. Uthi yahe Chomi bathi la namadoda ama-abortion ngikanyiwe Chomi. Okay, ngitshela bobani. Lesimsebe beauty kumele silande Chomi. Silande ngeke. Chamza! Chomi amigas. Guys, nasoba nje wayi. Yeah, Chomi bakhuluma kabi yazi. Ubani? Isimisebe beauty. Bathi ngenzeni? Bathi la nobhuti wakho. Oh, wena wathuthi. Wena mokuphi? Bengekho bengekho. No guys, asingamoshi isikhathi sibalandeli abantu nabeni. Sangeke ngithi ngikhuluma kahle nje amasiko. Sambeni. Mina ngibize ngifonelana naye yo hayi shem mekhaya ngithi ngiyombona kanti umuntu uzongivula yazi abanye abantu hayi shem mama mama sombisana yabo hayi bhuta ngidingayo azangicela ngiyacela sombisana asamsane asamsane Bongela bani? Ngithini izolo? Ngithe nginishiyene enzeni? Angithanga ukuthi uzonilanda ngigoqa ubusuku bonke. Futhi guqa manje. Guqa ye wena sana. Yibaba. Guqa. Shit mina. Ngeke ngibalande lapha afana ngathi ngisanantshayo mina yi. Ngamlahali. Sikumele ngibhizi ngimlandele. Yes, you man. Razor. It's kancane ngisakulandela. Wena kuqa lapha. Mina samnesibindi ne. Razor ngamla anginasibindi man ngamla. Ndaba ama fridge nama 2K. Esihlangana. Ngiyazifuna since kunike last week. Ngamla monganginika maybe boma 3 months ngamla. 3 months ngizokuphatha. Hayi ngamla ngayenza kanjani? Asikhuluma. Ngicela. Kuqa wena ifuthek. Yawume wena usakhuluma. Efuthek manina, futhek. Ya wena, uhlele phansi uzongitshintsha la futhek. Wena. Ushayela wonke umthetho engushoyo angithi. Ish. Engazoteshi wena manje. Feeding ngama. Kodwa ngiva. Feeding ngama. That my best friend. She a real bad bitch, got her own money. She don't need no nigga on the dance floor. She had 2-3 drinks, now she twerking. She throw it out and come back in. That's my best friend. Omashe ngithi unesibhamu. Unesibhamu. Wena was next. Wena Utshelani? ngitshela ukuthi mashe unesibhamu. Mina ngibona ke ngidubulele njakhe le. Uyidubulelani? Le mnyama. Uyidubulelani? Ngiyanyisa. Uyamthanda mos. Makamthanda. Athi bangamshipula. Asifana nami ngami. Hayi asifani nawe nje asifanele. Asifanele kusalayo. Ayangibora yini Ngikuthini nini? akuthina nje. Ngene kwenzakalani la? So wena ungazifaki. Ngempisa yini? Ngempisa yini? Ya wena bawuthini ngami? Bawuthini ngami wena? Bengithini ngawe wena bawukephi? Oh first of all uthi mina ngilala nobhuti wami. Wena ungenaphi? Ungenaphi? Ingami le ndaba. Ingami le wena ungali ngiphiza ungilala nobhuti bakho. Awulala. Ngilala nobhuti wami ngibona la naye. Ngiyala ngoba nami ngilala nobhuti wami.
Inawa bangisilo kufundela yini? Yaqhiyana. Balandeli bayakuphi? Bayakuphi? Asibayekeni. Bayakanjani? Bekuthi Makenzi. Shap. Ya, nakhumbula masizolo sibayekile lapha fanele la. Namhlanje vele sibafikele nami. Ushaya isibani. Aphikelela wona njalo ngithola bambana. Awuyazi. Sempini mina ngisotsha. Oh, bangenile manje. Awuyangiqena manje. Shesha. Vamos setele nje manje. Mafeli, nani mba?